bafowethu, sibonga ukuvuka, sibonga ukuthi uNkulunkulu aphinde asethembe bazalwane ngalolu suku lanamhlanje, ngoba kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu uma efuna ukusebenza usebenzisa umuntu, kanjalo futhi nesitha uma sifuna ukuqeda ngabathile sisebenzisa umuntu. Uma uNkulunkulu esinikeze ithuba lanamhlanje lokuba sivuke bazalwane, kuyisikhathi sethu sokuba simdumise, kwisikhathi sethu sokuthi esilibabaze igama lakhe ngezinto ezinhle asenzele zona. Nali-ke izwi ekuseni bafowethu engicela ukuthi-ke sikhulekele kulo usuku lonke, litholakala laphana-ke ku-Isaya 43 uverse number 18, lithi-ke ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo, bhekani ngiyakwenza okusha kuyakuqhamuka manje, angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi. Izilwane zasendle ziyakungidumisa, namakhanka nezintshe, ngokuba ngiveza amanzi ehlane nemifula kwahlongasibi, ukuphuzisa abantu bami abakhethiweyo, laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Bafowethu, ngifisa ukuthi ekuseni egameni likaJesu ningakhumbuli izinto zakuqala. Athi uPawuli, ngiyakhohlwa okungasemumva kodwa ngizilulela kokuphambili. Iyabambezela into yabantu abazindla ngobuhlungu bepast yabo. Iyakhalisa into kuNkulunkulu yabantu ababambelela ezintweni ezenzeke emuva, noma ngabe zinhle noma ngabe zimbi, kodwa uthi uNkulunkulu ningazikhumbuli lezo zinto. Isizathu saloko uthi bhekani, ngamanye amazwi behold, watch out, vulani amehlo enu. uNkulunkulu akanipha amehlo, nivula amehlo. Uthi uNkulunkulu ngoba lento ifuna ukubukwa, lento uNkulunkulu afuna ukuyenza, uthi ngiyakwenza okusha, uthi kuyakuqhamuka manje. Ngamanye amazwi, when God is about to do new thing, that new thing is something that is going to happen now, because the God that we are serving is the God of the now, uNkulunkulu wezinto ezintsha. Uthi uPawuli ke, ngizilulela kokuphambili. Ngamanye amazwi, ngijonge ukuba ngingakwazi ukufinyelela emgomeni uNkulunkulu anginikeze wona. uNkulunkulu ufuna the moving church, ufuna uNkulunkulu umuntu oya phambili. uNkulunkulu ufuna the person who understands that God is a God of refreshing memories. uNkulunkulu uNkulunkulu owenza izinto ezintsha, uNkulunkulu uNkulunkulu wesikhathi, uNkulunkulu obhekayo ukuthi ngabe usuready yini to receive izinto ezintsha from him. Uthi uNkulunkulu singabe sisakhumbula izinto ezindala bafowethu, singabe sisabanjezelwa ukwehluleka kwethu okudala, singabe sisabanjezelwa izinto ezisilimazile nezinto ezisiphoxile, kodwa uNkulunkulu uthi masiphokophele phambili. Bengithi bafowethu, ngifuna ukusho njalo namhlanje ekuseni laphana kuvesi 20 lithi leli zwi, izilwane zasendle ziyakungidumisa. Awu bafethu, singayivumeli into ukuthi sificwe isikhathi sokuba sihlulwe izilwane ukumdumisa uNkulunkulu. Uthi laphana kuvesi number verse number 21, uthi labantu laba afuna ukuthi bamdumise abayithi, abantu laba ababizele kona ukuba bashumayele udumo lwakhe. Luzovela kanjani udumo lukaNkulunkulu bafowethu sisabambelele kwizinto ezisihlulayo, sisabambelele kwizinto ezisikhathazayo, sisabambelele kwizinto ezisikhalisayo? Uthi uNkulunkulu ufuna udumo lwakhe. Udumo lukaNkulunkulu luza ngezinto ezinhle asenzela zona. Udumo lukaNkulunkulu luza nezinto ezintsha uNkulunkulu afuna ukuzenza. Namhlanje ekuseni bafowethu, ngithi uNkulunkulu wezinto ezintsha makafinyelele nakweyakhe impilo. uNkulunkulu wezinto ezinhle makafinyelele nakweyakhe impilo. Ashumayeli yona kakhulu iprosperity, kodwa uNkulunkulu othi kunezinto ezintsha afuna ukuzenza. And into mayintsha iyathokozisa, into mayintsha iyajabulisa, into mayintsha yenza ukuthi ungawuvala umlomo wakho. uNkulunkulu ufuna abantu abangeza ukuvala umlomo, kodwa into ezokwenza ukuthi umlomo wakho ungavaleki ukuthi uNkulunkulu umvumele. enza izinto ezintsha empilweni yakho. Ngithi bafowethu, nalizwi, the prophetic word of the Lord, izwi kaNkulunkulu eliyi-special namhlanje ekuseni elithi, bhekani, ngiyakwenza okusha, kuyaqhamuka manje. Athi, yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlonga sibi. Ngamanye amazwi, ogwadule la izinto zingathembisi khona, la izinto zibuhlungu khona, uthi uNkulunkulu, the God of heaven, ngiyakwenza indlela. I will make a way, I will make a way, I will make a road. Ngiyakwenza indlela ehlane, athi ngenze nemfula kwahlonga sibi. Umfula usymbolize, abafowethu, the overflow of God. Usymbolize ukuthi, ngamanye amazwi, lento uNkulunkulu afuna ukuyenza ngeke isanqamuka, into engeke ivinjwe umuntu. uNkulunkulu anibusise, abafowethu, osukwini. uNkulunkulu abeke isandla sakhe phezu kwenu, akhanyise ubuso benu. uNkulunkulu anenze nibe attractive to izinto ezintsha, nibe attractive, nibe wubuthi wezinto ezinhle, nibe wubuthi weglory kaNkulunkulu. uNkulunkulu anenze nithandeke ebantwini, anenze nibe isibusiso ebantwini. uNkulunkulu agcwalise ifiso zenu. May God bless you. uNkulunkulu anibusise. Siyabonga.